Sikubingelele siphinde sikwamukele khona lana ku-Select Africa News Updates. Owayengumongameli wezwe umnumzana Jacob Zuma kuthiwa-ke ukhishwe ngoshwele ejele emva kokutholakala kombiko oqhamuka kodokotela. Ukudedelwa kwakhe ngoshwele kusho ukuthi-ke uzoqhubeka edonsa isigwebo sakhe khona engaphandle, kodwa-ke kunemigomo nemibandelo ebekiwe azoyilandelela. Kanti-ke lo shwele engaphuca noma inini uma engahambisani nayo yonke le migomo nemibandelo ebekiwe. Mase siqhubekela phambili, uyakhala owayengumsakazi weKhozi FM umnumzane Ngizwe Mchunu uthi usola ukuthi-ke kukhona abantu abalandelayo abafuna ukuqeda nje ngempilo yakhe emuva kokuthi-ke bemthathele imoto yakhe emhlanga eThekwini. Ake uzwele ukuthi ukhala ethini uMacingwane. Bebehamba ngelokhunjana nge-GTI emhlophe mfethu i-Golf 7 emhlophe abayijama within 2 minutes, extremely 2 minutes. Yavuleka ibhodi yethu abafana bathinte lapha nalapha lahamba ipholo bathinta uyazazi igebengu ehamba ngala ma-GTI mfethu number plate yabo ayibonakali kahle futhi nabo ngoba kusho ukuthi bayiklonile vele. Ngiyacela manje, ngiyacela mfethu ingane izamela mfethu ngaba ngemoto engane yabona nje mfethu, yabona nje iphuthuma mfethu. Sibamba lapho kwamanje sobuya nazo ezinye sezigcwele thina lana ku-Select Africa News Updates. Siyakuthanda kakhulu.